Siyabonga kakhulu sibingelele mphathi wohlelo Sotobe. Sibingelele umndeni wakwaKhuzwayo nezihlobo zonke. Amaqembu akhona kakhulukazi intombi zoma namaqembu onke akhona uMaskandi nabaculi abahlukene. Sibingelele ngokuhlonipha okukhulu ubaba uNcamalala mongameli ubaba uNcamalala phakathi kwethu. Sibingelele abahlonishwa ubaba uSibiya uJomo Sibiya. Sibingelele abaholi bonke abakhona phakathi kwethu kulesigaba esikuso sonke size ngokudumala okukhulu. Ngiyabona nje ukuthi nokho ukhethiwe uphathi wohlelo ukuthi angasenzi sizithole sidangele kakhulu. Awusazi kahle noma uzibone ekhuluma emsakazweni noma ungakuphi kodwa ke siyabonga. Mina igama lami nguZwelini ngcono ngilisho manje ungaze kube nehlaya lamagama abantu basemakhaya. Ngiyabonga kakhulu njengoba silapha ngiyafisa ukudlulisa izwi lokuthi awu wena mhlaba awunoni okwenzekile kusidumaze kakhulu mndeni wakwaKhuzwayo nezihlobo zonke ingane izelamani kanye neqembu lengane zoma nawo wonke amaqembu akhona ubhlungu enikubo sonke siyabuzwa isigodi salapha kwaNgqulu nawo osithole bonke ubukhosi nesizwe sizokhala kanye nani kodwa siyafisa nazo ukuthi akulahlekelwe nina ilahlekelwe yonke South Africa. Ngiyilunga leParliamente eCape Town kulolwesibili uphakamisiwe into ebizwa ngokuthi ngesilungu i-notice of a motion. I-notice of a motion sokuyisimemezelo sezinto umuntu afisa ubazi bekwe ngokubaluleka kwazo ukuba iParliamente lizixoxe lidingade kuzo. Uphakamisile ophakamisile ukuthi iParliamente liqaphele uhamba kwalensizwa umnguni owaziwa njengoNtshebe beyibala ke uqhawe bakhe namaculo akhe nobugagu beqembu lakhe. iParliamente ngokujwayelekile kuyakushiwe nje kanjalo kodwa kulokhu kube sekuvunyelwana lonke iParliamente laphakamisa ngokuthi sonke sithi seelethu siyakuzwa lokukhala sengathi ngadluliselwa emndenini ukuthi amaqembu eParliamente ehlangene ngokuhlukana kwembala kwamagama awo nembala yawo avumelene ukuthi ufanele kube khona indlela yokuhlonipha ngezwi elidluliselwa umndeni nesizwe sonke ukuthi silimele sonke ngokuhamba kukalensizwe. Sonke ke sisebhlungwini kakhulukazi ngoba isizwe besikhonze kakhulu lapho la sihlangana khona bekuyinsizwa enhle enamancoko nenhlonipho enothando kakhulu isivakashela sihlangana nasemcimbini kodwa la eyikhona bekwazi ukuthi sihlangane ngokuhloniphana sihlangane ngokujabulisa bekwazi ukwenzela abantu banesibindi ke lensizwa ngoba ingoma zayo wokuqala nje makuthiwa uzwe intambo buzwa ukuthi awuyangena intshebe uzwe ngentambo nje isashaya yodwa ile ntambo uthi mangabe bekukudla phambi kwakho ushiya iplate ukubheka ukuthi ingaphi uthi mayisisukuma siqashiya angathi nawe ungakusukuma uyijoyine noma ungazi uzobhidilisha ubhekisephi kodwa ibekunika lolo gqozi lokuthi uzizwe ukuthi owakho lomculo ukhala emzweni yakho. Angikhulumi ke ngomyalezo wayo isibindi lezi insizwe bezinazo esokuthi bebesukela indaba enkulu exakile bayifaki beingoma uthi noma ngaba uvumelani nayo kodwa uvuma ingoma ugcina usukuleli side abalishoyo. Yabona ngikhumbula leyo kuqala kwakuxatshena uba uNcamalala uzoyikhumbula ngoba into eyenzeka lapha kwakukade sikuhulumeni walapha kulesifundazwe kuxatshena phakathi kweANC IFP kubangwa indaba yokuthi amaphoyisa ama-ZP bekuxatshana emalokishini sekufanele manje angene ngaphansi kwahulumeni kazwelonke awasakwazi ukukhishwa training ngolundi wathi uzwa kwakungena izingane zomazi athi
amaphoyisa azophuma nini uyabuza umthetho basho ubaba umthethwa ungqongqoshe uyahamba ePuti labuye sibuza ukuthi kuthiweni kucaca ukuthi akuzwenwe kwangempela hayi kwakuhlekiswana kodwa mase uyicula lengoma amaphoyisa azobuya nini azophuma nini igcina isiculo ila ngezwe khona ukuthi kanti igama likaMfamadi uMafumadi akayena uMafumadi umufamadi so sithi kuya hey uyizwile lengoma uthi angizwile kodwa bangibiza kabi bangibiza uMafumadi mina ngumufamadi hayi zathi thina hayi siyayizwa lento kodwa isimnandi kakhulu ukubiza ngalendlela eshow uNtshebe singaze sona ingoma yakhe nezinye ingoma ikhona enye bazoyazi abaningi ngoba sasilwa lapha siyolwa indaba kaBaba uNcamalala kuxatshana futhi kaKhongolose kakhulu hayi kancane kodwa ngitshela ukuthi mase kuphuma ingoma ethi bonke abantu bafuna uZuma phathe thina sasihamba phambili sayithenga ama-CD satawafaka emateksini ngoba iyona ebizwakala kakhulu ngaphezulu kwalento ebesiyilobhisha ngaphathi enhlanganweni engisho ukuthi ke kwangeyona into elula kwakuyindaba ezisindaza ngempela namanje noma uthi uyazilalela ingoma zakhe uyazi ukuthi lento abayikhulumayo kodwa indaba efanele ukuxoxwa la ikhona ngaleyo ndlela sibona nje isibindi sokuthi bakwazi ukuchukuluza indaba esindayo yomphakathi ezinye indaba zasendlini ezinye zasemagamelweni ezikhona kodwa ngendlela bebe nekhono ngayo bakwazi ukuyicula ugcine nawe usuyilalela lengoma ngaleyo ndlela ke ubuqhawe balensizwa neqembu layo siyabonga kakhulu sithi nje ningapheli amandla noma ngabe lensizwa ayisekho kakhulukazi umfowabo bebebambisene kakhulu umfowethu Shobeni siyafisa ukuthi nomndeni wonke namaqembu nikwazi ukuthi sonke sikhala kanye nani kodwa kuyakuthiwe ngesintu uma ngabe iqhawe lihambile akukhalo kuyagigizwa njengoba sonke sizibeke kuleso sigaba nje engifisa nje ukudlulisa ukuthi sengathi lapha endaweni ngaba khona ukuthula ube khona ukubambisana nokubekezelelana kakhulukazi emaqenjini epolitiki ngizwile ukuthi umhlonishwa uMacingwane uzovela lapha siyafisa ukuthi ube udaba olusukunyelwayo uhlale endaweni ngokuthula ngoba besithola imibiko engemihle kodwa sadlula kudala ubaba uNcamalala ubaba uMdlalosi sibona bebehamba phambili ekutheni ayikho into fanele siyibange sabantu abamnyama kufanele sibambisane kube khona uxolo nokuthula ngoba namhlanje noma singaba nawo amaqembu ahlukene kodwa kufanele singakhohlwa ukuthi thina njengendle eminyama sisenomthwalo omkhulu ofanele siwenze ukuthi sikhululeke sikwazi ukulungisa isimo esiphila ngaphansi kwaso size sifike la sasithi masizabala sithi siyakhona noma ngaba amaqembu akhona ngokuhlukana kodwa bekhona ezisihlanganisayo ezilungisa izwe ngaleyo ndlela ngakho ke kubalekile ke ngiyabonga nje mangibheka ukuthi namhlanje amaqembu akhona ngokuhlukana kwawo kodwa konke lokho fanele sikhumbule kunezinto ezisihlanganisayo sabantu abamnyama noma amabandla esikuwona noma ngaba amaqembu esikuwona ahlukene inkulu kakhulu ke kuthina leyo nto enjalo ba singayikhohlwa enye ke into engicabanga ukuthi ke sesoba umyalezo sawudlulisa ukuqala ukuthi uMaskandi sasisebenza kakhulu lento noba uBhodloza besekhona esengathi ningaqhubeka ningapheli amandla siyanilalela siyazizwa futhi ingoma zenu siyazidlala siyazithanda nemiyalezo yenu futhi siyayazi so ningaphelelwa amandla kodwa iyafuneka into yokuthi ke siniqoqe sinihlanganise sibambisane ukuthi ekugcineni sazi ukuthi uma ngabe khona oshonayo sikhona isikhwama sokuthi sinilekelele ikhona indlela yokuthi abantu abadlala kulomkhakha kungapheli ngegama lakhe kodwa ukuthi nezingane zakhe ziphile emva kwakhe isisihluphe kakhulu lento sike sayisebenza kuhamba ubaba umfazi omnyama sisebenza nabanye bengixoxa nje lapha ngixoxela obabulanga nabanye ukuthi lento ifuna ukuyixoxwe lapha kakhulukazi kulo hulumeni wesifundazwe ngoba amakhono yona impilo yethu yokusebenza lapha kwaZulu Natal okugcina ke ukuthi sengathi singakwazi ukukhuluma nalaba holi kulesifundazwe basilekelele ukuba sihamba nje kulomgwaqo kuyahambeka ngoba inkinga yale migwaqo isho ukuthi kufanele sathi ayikho indawo ekude lapho la kukhona abantu kudinga kube khona indlela ukuthi banakeke kubhekelelwe kubona ukuthi impilo yabo injani sizothi ke namhlanje hamba kahle Mnguni ngokubonisana ke umndeni uke wakhuluma sakhulumisana sabambisana ukuthi
nokubonisana ngabaholi abangasenhla ukuthi ngokwesizinga lalensizwa kube khona uhlelo lala izobekwa khona lapho kubekwa khona abasezingeni eliphezulu njengalensizwa okuyinto ke exoxiswene nomndeni siyadlula nje ekutheni nalokho kuxoxiwe siyakwazi kodwa sizothi kunina nonke phakathi umndeni isizwe sonke akwehlanga lungehliyo hamba kahle emnguni hamba kahle phakathi kwayo siyabonga